Alright. Ya sanibona. Laba aba-request-ayo ngicela bethi ukuma kancane. Akwazi ukuthi ngathi ngingena njengakabingeleli nabantu wena usuya-request-a usufuna ukuthi ngiku-accept. Awume ngibingelele ngikhulume uzwe ukuthi ngize ngani before request. Sanibona. Sanibona. Vumani lapho ngenzansi niyeke ukuhleka into engekho nikeketheka. Vumani sanibona. Yini inkinga kanti? Ngiyababona laba abavumayo. Laba abahlekayo angazi ukuthi yini ehlekisayo la ngoba ngisabingelele kwamanje. Kwakwahlekisa ubingelele noma ngenza isilima. Yini inkinga? Ungena nje ungena usuyahle. Wemageza awume kancane webhudi. Awume ngama request. Sazodlulisa isimemezelo la kuqala before ngidlulele kunina ke nama request. Ufuna ukuzokweyisa ngithi ujahe lokho. Sanibona bafowethu. Igama nguJobe Njabulo. Cabanga ukuthi niyakwazi lokho. Lo enhlezi nimeyisa ubusuku nemini ungazi ukuthi konakelephi kwakhala nyonini kanti ini inkinga yenu? Ngiyabuza. Yini inkinga? Njengamanje anishaye ngazi ukuthi niyashare ku live nibize bonke labangani belo enhlezi niyisa nabo la ngifuna ukuthi ngidlulise umyalezo niphelele. Ayikho into enihlekayo njengamanje. Anizele ukuzohleka la nizolalela umyalezo. Ngiyanibona njengoba niyisa nje ngiyanibona ngezathi njengoba niyisa. Ngiyeza kunina. Inhloso yokuthi ngingene la ku live ukuthi ngizodlulisa isimemezelo esibaluleke kakhulu. Lesimemezelo lesi mawulaleleke ithulalele ube phela uthepha nescreen. Niyazi ukuthi mina mangabe iscreen ngibona ukuthi asithepha ngiyavalelisa. Mawube nenhlanhla futhi ngiyavalelisa. Mawube nebhadi angivalelisi ngokuvalelisa ngoba kusuke sengidiniwe. Angikwazi ukuthi ngithi ngiyi live. Khuluma ngize ngikhihlisa amagwebu nina ningasithephi iscreen. Yini inkinga kanti? Azele kuzoxabana la. Ngizokhuluma kahle nani njengabalandile ngibakhonzile. So mangabe ningasithephi iscreen ngizonishiya phansi mina. Ngiphume khona manje. Sezwana. Cela singezanike isilima. Iscreen asithepwe. Ama gift ngiyangikwamukele wona kodwa ke angibi nankinga mangabe ngingawatholi as long as uthepha iscreen. Anginamhobholo. Umona into engaphiwanga yona. Cabanga ukuthi niyakwazi lokho. OMazungu nawe uyaphasa noSamuel ngiyabonga ama gift ngiyanibonga kakhulu nonke nje ngiyanibonga ngiyabona. So bafowethu masifika kwi-1000 siyaqala isimemezelo esibaluleke kakhulu. Njengamanje sisabhashe lapha ko-900. Masifika isimemezelo ngiyabona ama gifts ngiyabonga kakhulu. Mangabe kwenzeka uphosta igift ngingakubongi noma ngakubizi ngegama kusho ukuthi angiyiboni ngiyayibona. Ngizothi mangiphuma ku live ngibheka ama statistics ngibona abantu abasenda ama gifts ngibona abantu abathipha iscreen ngibone bonke abantu abahlezi nami ngaso sonke isikhathi abangisekayo. Bese ngibafollow back ngibafisela nezilokothe ezinhle. Ngoba niyazi nani ukuthi mina ke mangabe ngikufisela ukuthi izinto zakho zihamba kahle kuba njalo. Mawuhlonipha mina izinto zakho ziyakhanya. So bafowethu awuthi ngiqale ngifunde le comment eyodwa before nje ngilokhuze before ngiqale lesimemezelo lesi. Uthini lona uthi iphi inkamba beyibuza ingozi. Uyahleka ekugcineni ungenza isilimo. Ubani nalo? Mshazi. Wemshazi ndoda kwenze njani ke wena? Yona into engenele la uzokweyisa la kulo live uzongibuza ukuthi iphi inkamba beyibuza yengozi uhlanganaphi nengozi wena? Yakho lengozi? Yakho yini lengozi ozoyibuza? Inkamba beyibuza makwenze njani? Mina nengozi kuthi inkamba beyibuza. Inkambi ibuzo ubani? Ngiyabuza. Yini inkinga? Zokweyisa la.
noma uzosupport ulive ulalela ukuthi isimemezelo esibalulekile engize ngaso isiphi, noma uzodelela? Awukahle wemshazi ongasile. Ngikwazi nomuntu wesifazane nomuntu wesilisa, kodwa ngibona kubhuyazela ingubo lapha engaqondakala ukuthi kunjani umbala wayo. Awukahle uzokweyisa la. Yini inkinga yakho kanti? Uthi omunye uthi omunye baba kaNanana kekeke, ikuphi inkinga yakho? Uyahlohla kekeke. Bani nalo? Selukuhle, uyeselukuhle. Yini-ke wena-ke inkinga yakho? Yokuzogegetheka into engapheli nje la uzongibuza ukuthi yini inkinga yami. Yini inkinga yami makwenze njani? Ngathi kuwena nonkinga la uzobuza mina inkinga yami. Kwenze njani wesisi? Kwenze njani? Ngiyabuza, uhlekani? Uhleka nobani? Kumngane wakho mina? Noma uzwa ukuthi nje delela uzongibuza ukuthi iphi inkinga yami makwenze njani? Ngenzeni mina? Ngathi kuwumina umuntu oyisisulu la, umuntu ohleze edelela ubusuku nemini uzobuza mina ukuthi iphi inkinga yami, engabe mina engibuza wena ukuthi inkinga yakho kuphi? Yini inkinga? Awukahle wesisi, awukahle ukweyisa umuntu wesifazane namajonqa awu-4. Wejobe ubani lo wakushaya le ngozi? Kekeke. Bani futhi lo? Sandile. Wena Sandile-ke kwenze njani-ke wena ndoda-ke ngawe-ke? Yini inkinga yakho? Uzozungibuza ukuthi ubani owangishaya le ngozi, uhlanganaphi nalokho. Mangikutshela uzokwenzani? Uzenza ishinge elingasile ngathi mhlambe mangikutshela uzophuka uphethe isikhwini nobhoko ubheke kuyena ngibe ngikwazi ukuthi uyigwala. Yini inkinga yakho? Kona kanye uzwe ngami yini ukuthi ngashaya umuntu la kule ngozi, noma nje uzwa ukuthi delela? Awubuzi ngani ukuthi kwenzakalani kule ngozi njengoba uzongitshela ukuthi ubani wangishaya? Wazi kuthiwa ngashawa? Mangibheka kahle mina nginto yokushawa mina. Ngiyabuza phela, mangibhekile kahle nginto yokuhamba ishawa yini mina? Ngiphendule. Awukahle uzoqina wendoda, uzuyivala ngokuhleka ekugcineni amakhanda amathathu uzawatshekisa engathi umuntu wesifazane kekeke. Yini inkinga? Kwenze njani? Ngiyabuza. Yini inkinga yakho? Ngiyawathanda-ke kodwa mina amadlebe akho keke. Bani nalo uzongitshela ukuthi uthanda amadlebe ami? Umnotho. Wemnotho ndoda, ngicela kwehlisa ukuqina. Ayikho into oyithanda wona amadlebe ami. Uhlangana namadlebe uzothi uwathande wena. Yini inkinga yakho? Futhi awuzongivele ngikhohlwa nje ilama comment ngihlale phe kodaba engize ngalo la. Bafowethu, ngizodlulisa isimemezelo la. Into engize ngayo niyazi ukuthi nina nangihlohla, ngahlohleka-ke nami ngoba phela ngithi nginikhonzile. Kulungile-ke, nangihlohla nathi angikhiphe isingili nizongeseka. Ngawenza-ke lokho. Sekuyisikhathi-ke sokuthi-ke isingili iphume maduzane le engiyikhiphile. Igama layo isihloko sayo iNanana. Ngicabanga ukuthi niyakwazi konke lokho mangabe umlandeli weqiniso. Igama lesingili engizoyikhipha iNanana. Kusho ukuthi nje ngiyirelease. I-release date umhla ka-24 October kuyo le nyanga. Mhla ka-24 October iyaphuma isingili kaJobe iNanana. Ya. Inina, mina ngaze ngithi mina ngifisa ukuba umculi mina ngokwami. Angazi mina ngithi ngelinye ilanga ngifisa ukuba umculi. Inina nathi Jobe khipha sokweseka, ungazi ukuthi nizongeseka namakhansela yini. Sekuyisona-ke isikhathi leso sokuthi ningeseke. Izophuma maduzane. Mazishi nje mhla ka-24 iyaphuma isingili iNanana. Ngifuna ukuthi-ke nigijime ngobuningi benu, nihambe niyoyi-streama, nihambe niyoyibheka kuwo wonke ama-music platforms. Mazithi 24 kuyo le nyanga.
Mina ngikazi ngithi mina ngihayele ukuba umculi. Mina mhlambe into engangithi mhlambe uma ngikhula mhlambe ngifisa ukuthi ngibe yiyona ukuthi ngibe i-actor. Kodwa-ke izimo zangithatha zangibeka e-Checkers. Kodwa-ke akusho ukuthi ngalokho mhlambe njengoba ngise-Checkers ngiyasola, cha, angiyisoli. Hleli kahle kakhulu e-Checkers. Kodwa-ke ngeke phela ngihlale e-Checkers ngize ngife. Nami ngiyafisa ukuthi nginyukele phambili kwesigabeni esilandelayo kwizinga lempilo, nami ngiqhubekele phambili. Lokho ngizokwazi ukuthi ngikwenze nge-support yenu eninginika yona. Hayi indaba yokuthi ngidelele nje kuphela kuphelele lapho. So inhloso yami-ke ukuthi ngindlulisele ukuthi mhla ka-24 September, mhla ka-24 kule nyanga le, October mangicabanga, maku-October, yebo, mhla ka-24 October le nyanga esikuyona, iyaphuma isingili iNanana isihloko sayo. Ikhava yayo ke ngafaka la ku-TikTok naku-Facebook. Ngicela ukuthi ningikhethise ikhava ukuthi kuzoba yipi. Sengiyitholile ikhava kuzoba yiyona, ngizoyisenda khona la ku-TikTok, ngiyisende futhi naku-Facebook nihambe niyibona. Laba-ke abangekho ku-Facebook asazi ukuthi bomisa kanjani bona ngoba amakhanda abo aqinile, abafuni ukuyongifolowa ku-Facebook. Angazi ukuthi inkinga ikuphi. Yini inkinga? Nganicela kahle nina, nganicela ku-TikTok, nganicela ku-Facebook. Abaningi-ke abanye benu bayakwenza lokho, bayakwazi ukuthi behambe beyongifolowa ku-Facebook. Yize nje bedle ngokuthi beyise bedelele bekhipha amagama ayiswana, ungazi ukuthi kwenze njani. Kanti mina ngodelelwa kuze kube nini? Ngiwabulala bani mina? Isiphongo sakucwebezela kanje futhi manje. Ngabulala bani mina kanti ukuthi ngizolokhu ngiyisa ubusuku nemini? Yini inkinga? Yabona-ke i-screen njengoba ningasasithephi, ngizohamba ngizophuma la. Nosala nibukana nodwa lapho kuma-DM ngoba niyashelana ninjalo nje. Thephani i-screen. Akwazi namanje sasitake ko-130. Phelile 10 minutes ngihleli la. 20 minutes futhi uyophela manje. Kanti yini inkinga kanti? Ngesixabani? I-screen siyathephwa, i-screen. Mina ngize ngithethe bese kuba ngathi uJobe uyathetha, uJobe uyeyisa. Yini nisayo? Yekani ukweyisa, yekani ukudelela. Nithepha i-screen bese nilindela iNanana mhla ka-24. Mhla ka-24 iyaphuma iNanana. Ngicela enye into nina nganicela lina. Ngathi ngizoyikhipha i-promo video, ngayikhipha nayibona njengoba lilala nje angikholwa. Ya, meke waphinda wafona, ngayicisha le phone. Ufuna ukuphazamiseka la. Njengoba ngisho-ke ukuthi nina bengilapho bombe. Yabona-ke ingakho ngingafuni ukuphazamiseka uma ngabe ngikhuluma. Okay. Awuthi ngiqale ngifake umuntu oyedwa la. Ngizofaka umuntu oyedwa la, uma ngikufaka la ngicela ukuthi ungene ngevideo. Awuthatha isikhathi eside la, ngicela ukuthi ungene ngevideo, udlulise ofuna ukudlulisa. Uyabingelela, usho indawo kuyona, udlulise ofuna ukudlulisa. Ngizwe ukuthi wena uma ngabe uphuma mhla ka-24 usingile uzokwazi ukuthi uyoyisupport, uyoyistreama kuwo wonke ama-music platforms ekudownloadwa kuwona noma ekudlala kuwona umculo. Ufaka oyedwa njengamanje. Ngizoqala niyazi ukuthi ngike ngenze njani uma ngabe selakelani. Ngiyashintshanisa ngithi mfana, ngithi umuntu wesilisa, noma ngithi bhuti, ngithi sisi, ngithi bhuti, ngithi sisi, ngithi bhuti, ngithi sisi. Awuthi siqale nangu sibone ukuthi ubani lo nenhlanhla kangaka, sitshela ukuthi Thuli. Sawubona wethuli. Jobe. Yebo kunjani sisi? Ngicela ufuna ivideo lapho. Oh, okay. Bengisayibheka. Unjani Jobe? Phila kunjani kuwe wesi? Ngiyaphila weJob, uthula ingcobo lo. I-KZN Tupperware Queen. Kunini ngenza ivideo mfethu? Ngithi ngifuna ukukuneza uTupperware. Ngithi nje nami ngifuna amawudla kuyiNanana lapho. Udle ngoTupperware. Udle ngoTupperware kuNanana. Wezwa kuthiwa sesanginaso wena isikhaftini noma uzokuthi delela nje uzokweyisa la. Ngize ukuthi ngifuna ama-Tupperware mina sisi. Ngike ngibona udlela ngoplastic Jobe. Kuwena ngena ngevideo wahluleka njengamanje-ke ngithatha omunye umuntu ngizothatha. Hawu naku nje ngiyivulile. Ngivulile ivideo ubona ubani ngoba bengakubona abalandeli bami.
Kwenziwa njani ukuthi ngiyadideka-ke? Ngoba ngala mina ngiyazibona. Kulungile Ngiyazibona mina ngalani. ukuphi nendawo? Ngisedebheni, wena ukuphi? Oh, okay, kulungile-ke sisi, ube nobusuku obuhle-ke. Iyaphuma inana namhla ka-24. Bye-bye. Sithatha umuntu wesilisa-ke manje sizwe ukuthi uthini yena sisi. Alright. Thatha omunye bese ngiyaqhubeka nenkulumo yami ngiyizele la. Angizele ukuthi ngizofaka abantu ngawani la. Sithatha ukhetho lesinga. Oh, ngathi umculi-ke ukhetho. Sawubona webhodi. Bhodi, ukhona noma awukho? Okay. Ngathi ukhetho akekho. Noma ushaya network noma kunjani. Silele komunye-ke sothatha omunye futhi wesilisa. Nhlanhla. Sawubona wenhlanhla. Hayi nalo. Hey, wedoda. Uzothi ungena nje ukhuluma lana usuzongibuza ukuthi ubani nalona imina okuthi lo mbuzo. Ikuphi inkinga yakho kade? Ubani nalo ukuphila yakho. Hayi bo ndoda, uyahle wenza inkinga yakho kade ubani nalo? Nhlanhla. Yini inkinga wendoda? Ubani? Kwenzeni? Ngislima, yahle. Kwenze njani? Yini udelele kanje? Ubani odelelayo? Ngathi kuyimina ohlala edelela ubusuku nemini zongitshela ukuthi mina odelelayo. Unganje silima wendoda ngabadelela kanjani abantu abaningi kanje? Iphi nanana, khipha ingoma Jobe. Yini inkinga yakho ikuphi inkinga yakho? Iyeza inanana ndoda mhla ka-24. Bungalalele yini kanilala. Sekumele ngikhiphe immediate ngoba kwenze njani. Ngazi mhlawumbe usuready ukuthi ulalele. Usungilunguza kanje. Awunayo ingozi wena. Nokufuna ngikubeke mahhala. Okay, ayikho kuhlekayo wena. Hlala kumnendaba. Wejobe ekhaya kamashi kodwa ngisegoli njengamanje. Oh, lalela-ke lapho wegoli ngazi uzibula thwebula ubeyisa. Bye-bye. Yabona nje indaba ukuthi uthi uzofaka umuntu uqhamuka useyagegetheka nje awazi nokuthi yini akayihlekayo. Kweyisa lokho. Awukabingeleli nokubingelela usuyahleka wena. Yini ehlekisayo kanti noma phela mhlawumbe mina ohlekisayo ngiyahlekisa manje ngibhekile kahle. Ngizolalela kanjani pho umculo wami mangabe ngiyihlekisa kanti? Sana ungenza isilima. Yena nifike ngidelele kuma comment ngizongidelela ama comment ngizodelela ku live. Awuthi ngithatha owesifazane-ke manje. Angisuka kowesifazane ngibuyela kowesilisa. Nosisa ngibabona nje lana wazi nomuntu wesifazane nomuntu wesilisa lona umuntu ufake ingubo kodwa igama lakhe Nkomo ziyophuza. Yini inkinga? Iba negama lesifazane uma umuntu wesifazane. Usithathe nangu ubani? Nyakoso. Yena lo. Jacobe, Lalela-ke wesisi. unjani? Usuzoqina nje angena uJakobe mina nguJobe wesisi sezwana. Yeah, Jobe isho uthi Jobe. Jobe. Phinda uthi Jakobe. Akazi uJakobe okwenzani? uJakobe bagcine eBhayibhelini sisi sezwana. Yebo ke vula ividiyo lapho usukubona. Use-Witbank, ngiyakuthanda. Lalela wesisi awuzoqhamuka usungitshela ukuthi use-Witbank uyangithanda. Ngithe vula ividiyo lapho sikubone. Yini inkinga? Igeza ayikho. Uyahle ungenza isilima. Manje kuyahlekisa ukungabikho kwagesi sisi. Akuthanda mina. Lalela-ke wesisi angithandwa mina ngani ukuthi awukwazi lokho kuze kube manje mina ungithandani wesisi. Into ekufanele ukuthi uyenze yona ukuthi manje mhla ka-24 uhambe uyobheka inanani singili lapho sezwana sisi. Ngiyabonga baba. Lungile-ke eWitbank siyanithanda nani ube nosuku obuhle. Bye bye. Yabona-ke manje-ke urequesta kanjani ungenawo ugesi? Abe hambe uyothenga ikhadi ufaka ugesi ubhizi uyarequesta ku TikTok. Yini inkinga? Faka nogesi khona uzokwazi ukuthi ungene ngevidiyo lana. Ilaphi inkinga kanti? Naba abantu lana 1.3 balindele ukuthi bekubone umuntu okhuluma noJob ukuthi unjani. Njengoba uqhamuka uzozwa ngithandani ngingakuboni nokukubona. Ngifuna ukungithengisa ingulube esesakeni ukwenza isilima. Yini inkinga?
Ma, khona imikhomenti engiyibonayo la engathi nokuyisa phakathi. Ethi ngibona ukuthi uthini lo. Mfoka listen carefully. Keke. Bani nalo. Ayabonga Puno. Ayabonga Puno, kwenze njani ke wena sisi? Usisi noma ubhuda ngikuboni kahle. Kodwa ngoba ukuthi ayabonga ngiyabona lapha neweave yako 1940 usisi. Lalela ke ayabonga. Ungazoqina la. Uzongibiza ngomfoka listen carefully. Ulisten carefully uma kwenze njani? Ngayivala leyo nto. Ayikho umuntu okuthiwa listen carefully. Uma ngalithatha lelo gama ngilibhekise ngakuwena ngithi listen carefully, ungalithanda? Noma ngizama nesilima. Yini inkinga kanti? Awukahle wesisibhunu, angikaze ngibone umuntu osifazana obizwa ngobhunu mina. Ubhunu makwenze njani omnyama kanjena sisi? Yini inkinga, utelelelani kanti? Kulungileke, awukho mnyama, ubrown. Kodwa yeka ukungibiza ngobhunu, ukungibiza ngolisten careful, angiyeni listen careful mina bhunu. Noma utshela ukuthi mhlambe uyibhunu, awulona ibhunu wena. Abazali bakho bakhulisa emaplazini emabhunwini, usuzibona ukuthi uyibhunu, awulona ibhunu, bhunu. Yini inkinga? Ngoba ngithatha omunye uyangiphazamisa, ngifaka abantu lana lokhu ucomment ukweyisa lana. Bantu lo uzothi indlebe yodwa. Keke. Bantu lo Meli. Wemeli ngubo. Wake wambona yini umuntu onendlebe yodwa? Noma uyayisa. Fanele ngibe nendlebe yodwa ngoba kwenze nayo inkinga futhi engasayithuli kahle manje. Yini yenza ukuthi iscreen ingasaqhubeki kanti nokusithepha kanti manje? Yona iba 1.6 nje iscreen idlula ukuthepa iscreen iba 1.6. Ilaphi inkinga yini? Umuntu beyimunye ngamunye ukuthepa iscreen ngawuthela ngaba speaker. Ngizongibiza ngobhuti omdala ngibe ngikubona ukuthi wena omdala kunami. Kwenze njani ndoda? Yazi nkabe yami ngithi Uma ngixoshe kithi bona. ngithulile lapha ngoba manje Ngithi mina kuwe weshisa ikhotha ungazwa ushisa ikhotha uma kwenze njani, umshisa yaphi ikhotha? Yiki isile engikwazi ukuyenza ngaphandle ukuthi ngihambe ngishisa ikhotha bese kuyaphela ushisa imizi yabantu. Inkinga yini kuphi ushisa ikhotha? Ukubuza wami ukuthi uzoyibheka yini inanana ondami ephuma. Wathi siboneke osisi ukuthi bakhona yini esizomthola namhlanje. Bando Mazungu, sifake uMazungu sizwe ukuthi uMazungu siphatheleni. Sawubona weMazungu. Akana network uMazungu. Mazungu uyangizwa? Yaqhathaza Mazungu, ngeke kuze kulunge ukuthi ngilinde isikhathi eside kangaka, abantu bafuna ukungena lana wesisi. Awuthi ngi-invite ke manje. Ya invite ke manje. Before ngi-invite awuthi ngiqale ngi-accept lo. King Lwa. Awu, wathi ngifaka uKing Lwa kwangena uMazwi manje. Mazwi? Sawubona weMazwi. Okay, bafuthu. Isikhathi sokuthi ngibonge ke njengamanje. Ngizobonga la engiqale nje ngibonge ngingaqhubeki kakhulu. Bafuthu ngizobonga isupport ivalelisa ngoba kusho ukuthi ngiqhubeka ngamadolo. Anifuni ukuthi nidlale nami ningilekelele, nifuna ukuthi niloku neyisa la kuphela kanti yini inkinga yenu kanti? Sithoko ngiyabonga lapho, ngiyabonga lakho nalawo nayo lapho Blue Logic. Manje sithi nje 2150 singafikile kuba ku 500 ngiyaphuma. 2150 njengamanje 42 ngicela ukuthi ngithephe iscreen ke mangabe ukuthi anifiki lapho ngiyaphuma ngiyavalelisa. Vele isimemezelo sami sengidlulisile. Inhloso yalo live bekuthi ngizondlulisela ukuthi iyaphuma inanana mhla ka 24 kuyo lenyanga lena isikuyo.
hlaka 24 iyaphuma kuyo lenyanga lena esikuyo awuthi ngifake nangu-ke ulokhuzana oh bengithe 600 sengiyabona okay alright awuthi ngiqale ngifake nangu-ke kade funa ungena iqhawe lami leli thepani iscreen bhuti wami awu King Lwaho sawubona wenkosi yewe kuhamba kahle kodwa uhamba kahle kakhulu mnumzane kuhamba kanjani kuwe hayi konke kuhamba kahle bhuti wami ngayibona ihit yakho laphana lo ushaye nojuice ukuthi hayi cha iza kahle kakhulu inzima kakhulu uqhawe siyithanda kakhulu uqhubeke nje qhawe njalo nokuthi uphushe umculo siyawufuna siyawudinga ukuze sikwazi ukuthi mangabe sesidelelwe kakhulu lana sikwazi usolalela umculo sithi ukubuyisa kanje ukugqugquzeleka kancane ya hayi bhuti wami ngiyabonga ngizaqhubeka ngikhiphe ngiyabuyisa ukuthi kube khona iculo engizoyikhipha nawe hayi ubala lolo sokhuluma nje ukhululeke nje usokhuluma nje qhawe ungasabi ukhululeke sokwenza lokho nomnini maduzane yo ngoba bonke abantu bathanda ngakanti lihlangene kulungile qhawe lami alright kulungile ube nobusuku obuhle-ke kuzimalanga hayi ngitawuye ungena kwiphane yakho sharp qhawe siqhathazeke iqhawe-ke njengamanje bese sizogena sizobamba nangu unomthandazo Sokhela sawubona we akangena usumlinde kancane thephani isikrini laphayana sisastakhe ku-360 angihlali isikhathi eside mina abantu bengafuni ukuthepha isikrini cabanga ukuthi niyakwazi lokho yini inkinga nomthandazo Sawubona Job. ngicela uvule ividiyo lapho sikubona konke ngichazela kahle ukuthi kwenziwa yini ukuthi ungena nje wena usuyahleka usuyahleka yini inkinga kwenze njani Awulutho ngizokubona nje Job. ula ividiyo Send ikhamera khona ngizoyivula. khona angazi ukuthi akaboni ukuthi ngikulive la funa ukungiphazamisa kulungile-ke wesisi ulami nendawo ngokuhlala Ngwamashu kwa-K. kwamashu kwakhe kulungile siyabonga ukuthi nakwala mashu kanti bakhona abalandeli abasapotanayo ko-live nako-TikTok nani nani angikhulumi ngobugebengu kuphela Bye Job ngiyabonga. manje ayikho into ehlekayo wesisi papayi ukuthi sifake gifted clothing bani gifted clothing igama enjani lelo gifted clothing sawubona weqhawe engathi shawa i-networking enani ngeqhawe lelo gifted we gifted sawubona webhuti Jobe. mnumzane ngicela uvule ividiyo yakho lapho ukhulu ushesha Shawe network ngapha ngakithi mfowethu. ividiyo ubeke lungileka ayikho inkinga ulaphi nendawo wena qhawe Asikuyalungana. hayi kulunge ngakwena webhuti thina nakho sesiyakubona-ke manje awusukuhlehlisa kancane ikhala qhawe ukubuyela emuva kancane ya ngconywana-ke manje noma kahle Hey Jobe njani mfowethu siyaphila njani? Right. Baba kaTonga. ubaba kaTonga manje
ngicela ukuzokweyisa la kanti. Awu. Yini ke? Ubani uTonga? Ingane yami Awu cha uTonga. mfowethu. Noma mhlawumbe ukhuluma ngemoto. uTonga ubani uTonga? Mina noma ingane yami. Ngikhuluma ngemoto mfowethu. Phela imoto seyaba ingane yakho. Imoto siyaba ingane yami bese ukuthi ingane yami ngiyenze njani-ke yona uma ngabe nemoto ingane yami. Imoto yomsebenzi leya akuyona ingane yami. Futhi kahle singathi unamawele Jobe. Anginawo amayole loo ndoda njengoba u-gifted clothing khona igama ethi u-gifted clothing ukuthi igama siphike isibongo lapho njengoba Yile impela nje leni mbhodi awulibonayo. Angizwanga yini uyathunga yini ndoda nakho ubhale clothing uyathunga noma udila nempahla kusima kanjani? Oh. Yabo cha sitshela ngempahla sigqokisa abantu senza abantu babe bahle. I-brand impela nje ekhona ethandwa kakhulu ibizwa ngokuthi Gifted Clothing. Sikhona la eThekwini ngapha koVerulam la sikuthanda khona mfowethu. Awu sibonge ukuthi naseVerulam bakhona abantu abakwazi ukusaphothana, abantu abakwazi ukulandela, abantu befollowe benze yonke into efanele ukuthi yenziwe. Kulungile-ke qhawe cha bakuzwile-ke abantu ukuthi eVerulam kune-Gifted Clothing brand akithi. Yeah. Impela qhawe. Iyodibana ngelinye ilanga ngepapa eqhawe sifake owesifazane manje. Baphosisi nangu uNtombi zamaZulu. Ngiyacabanga ukuthi ungenile uNtombi zamaZulu. Sawubona wentombi. Phela ngixebezele nje ebusuku. Sawubona wentombi. Sawubona fast ngakawucishi nokucisha lo msakazo khona manje athi sifake nangu ubuhle uNtombi asavula imisakazo ungazi ukuthi yini kanti ivulela imisakazo thepani screen webo sisi no bhuti ama-gift ngiyawabona yangena kulungile ngiyabonga ukuthi senda ama-gift ningayeki thephe ne-screen ke abanye. Sawubona webuhle zethu. Njani? Saphila kunjani wesisi? Ngiyaphila. Asikuboni-ke lana kumnyama suce la ukhona. Hayi noma uwena noma kumnyama vele lapho kucishiwe. Kumnyama. Manje silapha ithi usuthi uvule ividiyo uma kumnyama sisi ngoba phela sibona ukuthi lana noma uyayisa. Yini inkinga? Uhlala kuphi nendawo wesisi? Ngihlala eJozini. Oh, sejozini sibonge ukuthi nasejozini bakhona abantu abasaphothanayo, abantu abangenayo ko-live bengene ko-TikTok, ko-Facebook besifollow. Kulungile siyabonga ukuthi izophuma inani namhla ka-24 sezwana wema zethu. Alright. Ukhonze-ke lapha ejozini simkhonzile kakhulu. Bye sisi. Thathele ijongo-ke manje sibu siza ukuthi lithini ijongo. Sawubona wesibusiso noma usibulele noma usibukani. Sawubona wesibu. Awu qhawe. Awu qawe ukahle uyakwazi ukungena ngevidiyo makwenzeka? Yazi la ngakhona hey. Madoda leli bhesi yakho zongibhesela ngala bo isha bangapheli yini inkinga? Ungakwazi yini ukungena ngevidiyo noma ngeke? Ngiyabuza. Awu ngeke ngikwazi la ngikhona ayikungenye indlela qhawe. Oh hayi ayikho inkinga qawe. Uhlala kuphi le ndawo? Hawu mina ngamhlabela ingana qhawe le phansi kwesikaThonga. Wehlisa ibhesi-ke uma ukuthi ibhesi yakho iphezulu kakhulu awuzama indlela yokuthi ukwinsunya kancane akwazi ukuthi phela ngazobhodla ngaphezu kwami live wami lo wemnumzane. Yini inkinga kanje? Kahle wenza isilima yini oyihlekayo? Uyahlekisa mina uma ngibhekile kahle. Hayi sengindehlisile ibhesi qhawe. Kuphi le ndawo kumhlabela ingane? Hayi manguzwa umhlabela ingane. Ifoni yami mangayishawanga nje izulu kulungile uthi uqhathaze qhawe kulungile nibe kahle lapho komhlabela ingane siyabona ukuthi nakhona bakhona abalandeli. Kulungile qhawe bye bye. Asibonge qhawe bye.
ukuthi sithathe umuntu wesifazane-ke manje bona mase Thando sibongele uThando sawubona wethando faku Thibani isikrini yini inkinga kanti Thando uyaphila wesisi cabanga ukuthi usisi la Thombe sithi sisi igama ngazi Thando Sawubona Jobe. yebo kunjani bosazana uyaphila Ngiyaphila Yabo. kunjani? Singikhona nami naso uyabona-ke wena udinga ukuthi uzitshele ukuthi ivule ividiyo uhlakaniphile-ke wena-ke Supportani Pirates Usukuveza amazinyo sisi usupportani Yebo. iPirates yini uhlekayo ngiyahlekisa mina mangibhekile kahle Ngithe yebo, kwenze njani kanti? oh uhlala kuphi-ke nendawo yenkosazana uhlala kuphi sisi Lungile wesisi ube nobusuku obuhle wakwazi ukuthi ibhakane yali yakuncisha inetwork sisi lungile-ke ube nobusuku obuhle lapho mawukuthi inetwork yakho ayiyinhle kahle wehlisa umoya sohlangana komunye ulive ngelinye ilanga awukwazi ukuthi phela madoda awuthi sithathe ngaya ngumashiza nombani sawubona Mashiza uzofake nengane emisa amandla kanje Mashiza sawubona webhuti Awujobe omkhulu uyaphila. Mncane kabi indoda mhlawumbe ukwazi uhlangane nami ngokwesidumbu mncane kabi ongangibona nje mkhulu neze mina mhlawumbe ukwazi ungibone kuhamba kahle bhuti Hayi siyaphila mfethu right. ya ngiyaphila webhuti umfo kaMshiza umfo kabani lona umshiza lo Mashiza wakanzama eMaritzburg. Semarisburg bhuti lapha eMaritzburg Empolweni mfethu. Empolweni manje ngiyabona lapha ufaka umfaniswano womsebenzi lapha usemsebenzini Angisemsebenzini qhawe lami. wenzeni lapho ukadile qawo Ya ngikade umzila nkabi yami. Nje-ke qhawe umzila iwona TikTok ugadile umzila uTikTok Iwona impela umzila ngiyaxela ukuthi ihle ngozi ngoba phela ngiyibona ngisho siyiwele lapho. lalela wedoda awuzele ingozi la zokweyisa kanti uvuka ngitshela ukuthi ugade umzila manje usugade usubuza ingozi noma mhlawumbe ingozi yami iwona mzila wakho ugadile yini inkinga yakho kanti awuhlangene wena nale Ubayi ngozi nalo. yini inkinga Bengayiboni lengozi ikho manje ngibheka. kade lapho Ayizinanana mfethu silindele inanana. usindela lokho ukuthi usukhulume ngenanani ukuthi usujafa ukuthi iphume kanti lokho kuba nawe ndoda iyeza-ke inanana mhla ka-24 iyaphuma sezwana Hayi ngiyakuzwa ubayi nalo ingozi. kahleke qhawe zobuza umbuzo eminingi phela yabona lezi Alright sure. zona ile qhawe ube nobusuku obuhle lapho ugade umzila lapho faka wesifazane-ke manje nangu nokwanda simbone ukuthi uthini nokwanda usiphathele lo ngiyabonga laba abathipha iskrini njengamanje siku-500 ngiyabonga bathi aningilekelele phela ngikwazi ukuthi ngifike noma ku-700 laphana ilokhuzana inhliziyo lezana yini inkinga kanti sawubona wena okwanda nxa sekuphazamiswa labantu abangafuna ukuthipha iskrini la uyaphila sisi nokwanda nokwanda ngiyaqathaza mina papayi sisi thatha omunye onaso isibindi sokuthi exoxe ngoba unokwanda-ke lona akazange ziphumelele ukuthi sithathe ugugu lethu sawubona wegugu lethu Gugu Yebo Jobe unjani?
Ngicela sisi ungazami ukungishama la sisi. Khuluma nje ngikuzwe kahle mangabe usengubeni uvuka uhlale ngezinqa sisi ungakhulumeli phansi ngathi mhlawumbe zabe ungishama uyaphila sisi. Ngiyaphila unjani? Ukhona nami ngiyakuzwa-ke manje. Umfo kabani nkosazane le? Mina ngakaMagagula Isipomo, Awu Magagule. Kuphi nendawo yeMagagule? Mpumalanga. Kuphi nendawo eMpumalanga la kuneMpumalanga? Uyaphila? Lungile wesisi. Ngiyabonga ukuthi naseMpumalanga bakhona abalandeli abathi bahamba noJob. Iyaphuma inanana mhla ka-20 bani? Sisi. Hayi angikhohliwe 28 noma 20 bani? 28 wani usujahe iqolo iphuma mhla ka-24 inanana sisi mhla ka-24. Ngahle kwenza Ngisho iqolo la. leki into isekayo wesisi mhla ka-24 inanana yaphuma hayi lo 28 ongitshela ngayo lungile-ke sisi ube nobusuku obuhle lapha eMpumalanga babhayi. Madoda ngiyakhuluma kanti ngilalelo lana ngithe mina mhla ka-24 iyaphuma inanana hayi lo 28 uzizanga awushoyo manje ufuna ukunidida manje waniconfuse waniqeda manje. Awuthi ngibona icomment eyodwa la before ngithathe omunye umuntu. Uthini? Apha ama-comment kanti. Yes. Ngibonile ukuthi full tank wenanani malini weJobe keke. Yahle ke gcineni ungenze isilimo uzombuza ukuthi malini full tank enanana uhlekani pho mawubuza leyo mbuzo ubani nalo? Vista. We Vista kwenze njani ke wena ndoda? Ngiyacabanga njengoba uVista nje ufake neveni elibovu lapho uzenza iskinkila uyena uskinkile wena siyakwazi ndoda iveni leskinkila lilikho njalo Vista yini inkinga uzobuza amafuni ngithe ngiyeke ngale mashepisi yini inkinga yakho we Vista uzongitshela ngendaba zomafuthe kungibuza uhlangana nami nefuthe wena uzoyenzani uzoyenzani ifuthe ngenanani ngiyabuza phela uzoyenzani futhi enkinanana wakwezwa yini inkinga yobuhleka pho manje futhi engiyahlekisa noma uzabe nisilima yabona le mashepisi la mina ngicika mina la mashepisi ngicela nginiye kulona senda amashepisi angwafuni ngoba ngamanye nisenda ezinye izinto yayindaba yamashepisi lana awuthi ngithatha omunye umuntu kade ngithathe umuntu wesilisa wesifazane manje awuthi ngibheke omunye uzongifaka ya bengithathe wesilisa wathi ngifaka bengithathe wesifazane ake ngidijele wesilisa-ke manje Themkosi sawubona we Themkosi kwangeni Themkosi bhuti uyaphila we Themkosi awunayo ne-network kodwa ugijimela ukuzongena ku-live request yini inkinga yakho Themkosi ufake nesigqoko samasosha suka la ngiyakuqhathaza mina nginaso isikhathi sokudlala baningi abantu abalindile sibakunokwanda thipani screen phela nyamanje sesitake ku-570 yini inkinga yenu kanti manje ukuthi ngithethe malume ngiyakubona lapho namagisi siyabonga kakhulu sawubona wena okwanda Hayi. Unjani ngize ngingene Nkosi yami? yebo uzungene manje usungena futhi ethetha nje uhlahle kuzokhokha yini kanti wena okwanda Angibuzwa. Uthi mina njengoba usungena usungihleka nje kanti ujaha uzongihleka yini nokwanda vula ividiyo ngikubona Ngiyakuthanda. Ngaze ngajabula. Ngijabula ukubona wena Ujabule bukani uyahleka yini ohleka lapho nokwanda usemsebenzini noma kwenzakalani lapho emsebenzini cabanga ngoma ngiyabo manje ngirise ngempilo yami ngoba nakungibona wena.
Nokwana Ngaze ngifuna ngajabula baba kaNanana. yazi ukuthi leyo nanana okhuluma ngayo uzophuma nini. Izophuma nini? Izophuma mhla ka-24. Ubungalaleli ungene nini kandani? Ubungalaleli kade ngichazile ukuthi inanani iyaphuma mhla ka-24. Ngifuna ukuthi mayiphuma nishone khona nihambe niyilalele. Kuyo le nyanga le October Nokwanda. Ngihlala kumnendawo. Ngila eBhalithi ngokuhlala seBhalithi. Siyabonga ukuthi nasebhokisi ngikhona kanangile. Siyabonga kakhulu ube nobusuku obuhle lapho emsebenzini ungalali usebenze lapho. Papa sisi. Okay, thank you. Bye. Nokwanda ugijimela ukuthi ezongitshela ukuthi uyangithanda ngazi ukuthi ungithandana ngithandwa mina ngoba ngenza isilima ngiyazi ukuthi ayikho leyo nto aningithandi ngenza isilima niyangihlohla ngifuna lokhu ngiqhubeka la ngilokhu ngiphendula ama-comment wethu bese nizokwazi ukuthi nisizakale nihleke nigegetheke into engekho ungazi ukuthi kwenze njani inkinga yenu ikuphi. Usisi uyeke into yomqondo ngufuni nani madoda yini kanti nigadile la njengoba nithi ngigada umzila nje ngizwe naleya ndoda le nigadiyeni ngadi mangabe nivumele osisi ukuthi bele beqamba amanga lana baqaza ngiboni mina ngiyabona yonke into mina bayezi thatha wesilisa-ke futhi manje bona ukuthi uthini sihle awungene endoda sikhuzo sawubona we sihle bani Jobe ngizwa sawubona wesihle Jobe. Yaqhathaza mnumzane. Bese kuma ekushaya akuyona inkinga yami leyo. Uzama elinye ilanga. Bheka omunye futhi uzokwazi ukuthi ngijikele la. Maka sibone le comment. Manje le nanana iwuphuza nini ovinika. Bani nalo she's king. She's king igama enjani lena lelo lokuqala nje uzozibiza ngo she's king. Umuntu wesifazane noma umuntu wesilisa yini leyo she's king makwenze njalo uzofaka nomlomo eceleni kwegama lakho yini inkinga she's king. Owesilisa noma owesifazane angikwazi ukuthi ngikhulume lana kahle nawe ngoba ngikwazi ukuthi ubulili uyini yakuyeka yasuka kuwena beka umuntu ezomfaka la wenza isilima phela wena. Wena ayabonga Bhonu ngikufakile ngicela ukuthi uphume lana lokuba nge-EQ lana ende isingeke isidingo ngikufakile usubuya la wena ngiyakhipha manje la ngikufaka u-X manje ngazi ukuthi abanye bengangeni yini ngikufakile Bhonu suka fana ngoMnombuyiselo siza ukuthi uthini Nombuyiselo sawubona ke Nombuyiselo cela nithephe iscreen 630 ngoba kwenze njani kanti sibanjwe yini singafiki lapha na ku 700. Ikuphi inkinga Nombuyiselo sawubona. Molo Jobe. Molo njani ngalokho Kunjani? ngiyaphi Njani ntwana? ngiyaphila ke wesisi anginaso sizongibiza ngentwana mina sizwana. Bagegezeka nje lapho yini oyihleka wesisi ngithi mina kuwe anginaye usisi uzongibiza ngentwana ngiyona intwana mina ngintwana makwenze njani. Impintshi yami. Uvula uvidiyo Ngiyagcwala ntwana. awu lalela-ke ngigcwalwa mina ngicela uvule ividiyo lapho sikubone sike sibone lo uzwe buzo vula ividiyo sisi iyavuleka noma ivuleke Ayivule cime ilight. lungileke ulaphi-ke nendawo ntwana Nombuyiselo Epitori ntwana yami. awu ePitoriya khona nabalandeli kanti abakwazi ukuthi belandele oJobe bengene ko-live yangifolowa bona kanti Athi ugcwala kanje. abangakasipress isiphambano ngicela bese isiphambano lapho makuvele isiphambano lapha sivuleke isiphambano sisho ukuthi uzoshona maduzane mangabe lapha eceleni kwegama lami khona isiphambano pressa leso siphambano sisuke asifuneki sisho ukuthi uzoshona maduze Nombulelo Nceso Nombuyiselo Nceso ukuphazamisa ngithi mina siyabonga ukuthi ePitoli ungikhonzile utshele nabanye ePitoli lapho ukuthi mhla 24 yaphuma inanana sezwana sisi. Okay ntwana ngiyakubona uyayishaya. Yini eshawayo sisi? Inanana. Bye bye sisi.
Bye ntwana. Kwamanje kwamanje ngiyabona ukuthi sizixabana. Funa umuntu onesilimi ngibone. Kahle eceleni. Mangabe ngiyishaya pho yini esikwenza ukuthi unswintswithekiso kwekati lapho unswintswithu ngiyakuzwa kahle ubamba ukuhleka lapho kodwa uthi ngiyashaya yini engiyishayayo kanti. Siphelele. Sifake wena ke siphelele ndoda. Sikuzwe ukuthi siphatheleni. Sawubona kwesiphelele. Thephani isikrini. Yini ngi? Siphelele. Yebo sawona babona nani. Mina mfethu ufuna ukule ntuzana manje ngikhuluma ngamagama. Siphelele. Babona na. Yebo babona nani uyaphila. Ngicela ukuthi kwamanje Ungikhiphe phakathi umuzi babe nanani. ngicela ubuyisele lelo phupho ikhala ngalo lapho ingane. Kuba lokhu ingane zikhala Hayi. Alokho uphutho ekukhalwa ngalo lana. ngiyezwa phela la ngicela ukuthi Uyaphila. nabalende. Vezela uthini ngengane? Hayi lutho akukho kanjalo. Lapho indawo bona phawu. Ngisho. Hayi ngisemlazi. Semlazi. Ngicela utshela laba Ngisemlazi. abaleli babe nomsindo lapho uza abafisa umsindo. Babe bengibatshela ukuthi aso download inanana mhla 24. Hayi babona ke wena ka Yeah. Manje sino umbuzo wakho. yes manje Jobe awunande be awunale ngitshela bese. Angizwa ka? Bukela la vele yapozeka. Manje baba nana ngishintebe Banomsindo kakhulu labantu bakho. Ngikwazi ungabeza lo msindo nje mina. Nani ngicabanga ukuthi aniwufunda umsindo le kunuzo lapha emacele. Awu se-700 siyabonga kakhulu ku-700 lapho. Yabona ke manje seninginika ukuthi ke nginikhiphele nezinye indaba ezimnandi ke manje. Mangabe niqhubeka nithape iscreen kanje ngoba seku-700 asambe ke seku-80 ke manje. Asambe seku-80 ke manje ukuthi sifake owesifazane. Litsapo. Ngathi ngiyohlangabezana nempama yeSuthu ke manje. Sawubona we Litsapo. Sawubona Butjob. Hayibo. Ushawo bani lapho usisi? Ngathi ufuna ukukhala nje. Cha, ngijabulile ukuthi ngingenile kunini ngilindile. Manje kuyakhalisa lokho. Yebo. I can't believe. Usisilalela ke ungazona nisilima wesisi. Mahana Job. Woniwa yini umoya wakho mfethu? Wena uyimina ngaba wonakele yini umoya wakho? Umbuzo Nginje awungonakala shem. Angikublame. angizwa ke? Usisi manje azuza nenhlabathi ke manje. Ngibuza ukuthi mina ukube wena uyimina ngaba wona yini umoya wakho weyiswa ubusuku nomini wena unje uthi mawuthi unje nginjani mina makinje kanti. Unjani unje? Hayi wesisi. Ukuphi inkinga? Kela Job yazi angikase okongazala ngabona umuntu handsome kanjena. Funa nje silima wena. Angikho handsome mina. Ngisebenza indaba yolotho. Uzothi ngizobe handsome makwenze njani? Ubuka isiphongo. Singakho bunye ubuso lapha Job. Kodwa ke asikho lapho kodwa nje umuhle Job umuhle uyababa ha upelepele. Uhlala kuphi nendawo eLitsapo? Ngihlala Phoenix Job. Lela-ke mina-ke nginey'khathi zami kuya ngemudi yami sisi ukuthi njani njengoba ungibona ngishisa ikhotha nginjena nje namhlanje. Muthi phela uhleka kanjani? Ngijabulile ukuthi yena uyazibona ukuthi nje. Lalela phela ngifuna ukuthi ngiqhubeke nendaba lana ngikwazi ngiyakhuluma nawe uyakhuluma yini inkinga one person at a time. Yebo baba. Vula ividiyo futhi sikubona. Okay. Abanye abathepe iscreen. Baba, siyabujave. Kahle. Bakumsindo phela sebusuku.
Hlala kwethu sifuna ukuzivezela manje ukuthi wena wambuza edlemini uziphethe lapho bangumsindo wamemeza yini inkinga? Ngiyaxolisa baba Jobe. Cela nibe mthephe iscreen mina sifike ku-800 njengoba nje sonke lokukhuluma lo 10 minutes lo nisapho thephe nje 50,000 bukani ukuthi nibaningi kanjani yini inkinga kanti? Wema. Mina ngazi ukuthi mina nginama-followers mina angithandayo angilekelelayo angisupportayo so angikwazi ukuthi manje ngingazodisappointwa ukuthi nina anifuni ukuthepha iscreen sengaze ngiphume ngingafikile ngisho ku-800 ngoba kwenzenjani ya welitapho nxese yithi mina kuwe uthe uhlala nendawo okay sesitakile siyamkhipha awuzibuyele sisazomunye kulungile litapho ube nobusuku obuhle bye sis sathu wesilisa ke manje cela nibe nithephe iscreen sifike ku-800 sisele ngo-15,000 ukuthi sifike ku-800 yini inkinga kanti bheke wesilisa manje sibambe nangu uMagwaza ayibo wathi ngasithi abantu ababili ngephutha ke manje la bando hawu noma ukhega nombani weJobe kwenze njani? Yabona nje kuyasho ukuthi akusekuthe ngephutha bengakafiki isikhathi sakho wona sisi nje ukuthi uqhamuka usumemeza kangaka nezwe lizihosha yini inkinga? Awubusi kumphoqa weJobe. Yini inkinga yakho kanti? Uphoqa yini uphoqa sisi ulaphi nendawo? weJobe. Awuthi ngikubone Jobe. Uyangibona vele thina kufanele sifuna ukubona wena vele asikubona thina mina vele uyangibona vele. Yini inkinga yakho Jobe? Ngibeka kusenani lesisi ngoba umlandeli ngizobekezela. Usazana. Ngizobekezela. Usazana. Jobe. Ngiyabani? Manje ngiyakubona nkosazana ukuthi ngathi usemsebenzini. Yaphila ikuphina nanda Jobe. Cishe u-over uzokizwa kanjani uvule no-over yazwa manje kukhalekile ama-siren cishe u-over sisi ukwazi ukusebenzisa. U-over ngishiye weJobe. Kwenze njani kanti ngawe? Manje mina ngizokuzwa kanjani message uyahleka ngapha? Yo ngaze ngajabula nkosami. Yazi ukuthi inkinga iyodwa wesisi njengoba uvule u-over lapho kahle phela ngilalele wesisi yini inkinga kanti? U-over lapho inkinga iyodwa la njengoba uvule u-over lapho uzolokhu ugegetheka inkinga bona ukuzwakale ngale bano-over nabo lapha bazokuzwa bakha ukuthi ubhizi uyahleka la wena ukuthi bese kubani usenkingeni wena ngifuna ukuthi uxoshe emsebenzini sisi kulungile-ke ube nobusuku obuhle usebenzele bye. Ngiyabonga weJobe. Madoda sibonge sesifikile ku-800 siyadlula sibheke ku-900 siyabonga ilokho-ke okufunekalayo kumele ngincome uma ngabe senenza kahle kungabe ngazi ukuthi mhlawumbe ngithetha nje uwaya ukuthi sibone le comment le ukuthi ithini Jobe ulibukile yini ibhola ke uyahleka ekugcineni uzongibuza ibhola ku-live uhlanganaphi mina nebhola ubani yena lo Sibane uyesibane awungiyeke ndoda into uzongibuza ngebhola yini ngihlaka lami nebhola ubona iskipha se-Liverpool uzongibuza indaba yebhola yini inkinga yakho awukahle uzokhuluma ngebhola la uzojona ulava wena ukuthi ulalele ukuthi ngiza nani isimemezelo sokuthi inanani yaphuma mhla ka-24 hayi ukuthi uzongibuza ngebhola la awuzile ebholini uma ukuthi ufuna ibhola shona egrawundini ungiyeke phansi mina suka-ke la faka omunye umuntu siphuma kumuntu wesifazane sibheke owesilisa-ke njengamanje siyabulela ngathi ufamile ngathi ukengena la ku-live siyabulela ukuthi simfake simuzu siyabulela sawubona we siyabulela
Hawu sesiku-900 siyabonga. Siku-900 manje lapha phezulu enhliziyweni. Asasishaya imiliyoni-ke sazi ukuthi solala nemiliyoni namhlanje. uJobe nje nimgixabezele imiliyoni lakhe eyilalele. Bese sihlangana kuma-comment seneyisa ube neyisa. Siyabulela kangenanga kulungile ukuthi sifake omunye-ke sizofaka ba. Thamsanqa ungenile noma ungenanga bhuti? Abantu engibafaka lana abanama-network yazi. Sifake nangu ucela zimnike. Yabona masukhulume kakhulu phela kuyo. Sanibona. Cela zimnike. Kuhamba kanjani Jobe? Ku-right cha kuhamba kanjani kuwe? Ulami nendawo ngokuhlala. Ngisempumalanga. Empumalanga. eForkrust. Ngoba kunasempumalanga bakhona abalandeli baJobe. Uzwile ukuthi mhla 24 uyaphuma inanana bhuti? Ngabe sengizwile. Yebo-ke wena okwakho ukuthi u-download fast, quick, in a hurry akithi. Cela zimnike. Sizokwenza njalo. Ngiyabona lana khona isikwele esihlaza lana. Ngabe sakhona leso sikwele esilapha esihlaza noma vele washutha imoto zabantu wayifaka profile picture yakho. Hayi sasekhaya. Kahleka. Yini oyihlekayo ngoba umbuzo lo uqondile wecela zimnike. Manje nje ubucela zimnike, ucela zimnike izini zona. Cha konke nje ngicelayo zike zingi. Yini yona intombi noma intuthwane? Ayi. Yini oyihlekayo? Ini? Awungathi. Yeah. Usulokho ugquma ndoda, phendula umbuzo. Zikunikani intombi lezo othi uyayicela? Uzicela zikunike ini? Ngiyabuza. Konke nje ngicelayo. Konke okucelayo. Uyabona ukuthi lapha phezulu sisele ngo-15,000 ukuthi sishaye imiliyoni akithi. Ngicela ukuthi njenganje uphumeke la kulelo khuzana kule panel uhambe uyothepha iscreen lapha maduzane. Lungile qhawe. Sobonga ubone ubusuku lapha eMpumalanga khoze nakhona sharp. Ura. Ningadina mangabe ngikhuluma ngisheshisa ngizama ukuthi ngifane nabanye abantu ngikwazi ukuthi phela ngizokhuluma ndendende nomuntu oyedwa. Faka umuntu wesifazane ke manje baningi abantu abafuna ukungena sifake nangu ubani ulungile ndaba. Sawubona welungile. Lungile? Welungile ukhona noma ukho? Uthi ngiqathaze ngiqale ngibonge la. Ngiqathaze fast bese ngiyabonga. Angivalelisi ngizobonga. Siyabonga ukuthi ke senihambe naze nafika kulona imiliyoni leli. Ungazi ukuthi benilindwe yini sonke lesi sikhathi. Sake ngithatha i-hour lonke nibaningi kanje ukuthi nihlanganise imiliyoni lama-likes ngoba kwenze njani? Kungani ukuphi kanti? Ikuphi inkinga yenu? Benilindeni ngingalihlanganise imiliyoni sonke lesikhathi. Nini ngifikile la? Ngiyabuza. Lungileke kodwa. Angithethi. Ngiyabonga. Qhubeka ngithatha abantu ababili abathathu bese ngiyahamba ngiyolala. Akwazi ukuthi ngahlala phela ubusuku bonke la. Angigadile nje banibona nihleli kanjena nje bengizonibingelela ngizolisa isimemezelo sokuthi inanani iyaphuma mhla ka-24. Ngixoliseke akujwayelekile ukuthi ngivalelise okukhulu ukushesha nje sohlangana mhlambe ngelinye ilanga kodwa ukuthi ngithatha ababili abathathu before ngiphume kanje. Ngeke phela ngihlale ku-live ubusuku bonke mina. Ngathi mhlambe ngisicabacaba. Trisha. Ncela ayibo. Masitetezela kangaka umuntu wesifazane. Ngiyabona ama-gifts, ngiyabonga abafuthi ama-gifts, ngiyabonga abafuthi ama-gifts, ngiyabonga ama-gifts. Mashabako ngiyabona lapha. Ngiyabona. Oh, khona enye into esazongixoxela yona masiqeda ukukhuluma nale ndoda le. Chemis, sabona ukuthi Bhuti wami uyaphila. right cha kuhamba kanjani kuwe? Bhuti Jobe. Yebo webhuti ngiyakuzwa. Wena uyangizwa? Ngiqathaza Chemis, ngathi uzohamba Chemis network awunayo ngeke phela kuze kulunge. Ukhona noma awukho bhuti? Ngikhona futhi. Oh, yaqhawe ukuba ukuhlala. Ngihlala enkandla ngane yakwethu. Awu amahlathi amnyama, ngaze amahlathi amnyama, usenkandla amahlathi amnyama noma usenkandla yenye inkandla engasiseli. Ulami nenkandla. Hayi ngisenkandla edolobheni bhuti. Oh, edolobheni. Yini uhlaliswa yini?
Ngoba phela uma usenkandla fanele ushonele emahlathini ufuna nedolobheni uzothi umlungu hlala belungu emadolobheni yini inkinga yakho? Umsebenzi kuwo. Umsebenzi manje akwazi ukuthi njalo ngosuku uphindele ekhaya uphinde ubuye uphindele ekhaya uphinde ubuye noma uzama ukusave imali. Eyi kukude inkinga nekhaya kuseshowe. Kuseshowe kusho ukuthi nithi kuseshowe athi uyahola emsebenzini uma uhola kanti imali yani usevelani imali ngoba ukuthi ukwazi ukuthi ugibele phela uphinde ubuyele emumva. Ngibekele ukuthenga inanana. Kahle-ke awungene kumananana wena into ongayikhuluma ngayo ukuthi mhlawumbe uyibekele ukuthi ukwazi ukuthi uyostream ingoma mangabe iphuma mhla ka-24 inanana hayi ukuthi uthenge inanana uyithenga inanana. Ngilindele yothi iphume nje ngo-12 ebusuku ngiyi-download inanana. Inkandla yonke leyo ukuthi ingoma efanele idlale inanana hayi indaba ezinye ingoma sizwana qhawe. Hayi khuleka qhawe lami ngizobatshela qhawe lami. Qhawe nebusuku okuhle papayi. Danko. Njalo-ke nithi uma ngabe senifikile kwimiliyoni senifuna ukugcwalisela-ke senothi epha i-screen guard nihleli lana ngoba naku sekufanele ngihambe senothi epha i-screen guard nihleli nisongela isikanje bese manje seningase seninamandla amaningi nje manje nozufunde la ukuthi uthini lo akumadlebe kekeke ngathi indlovu kekeke we Mr Listen carefully kekeke akumadlebe kekeke wendoda-ke yabona-ke ngathi usuhleya kakhulu-ke manje usuhleya kakhulu ubani futhi yena lo uvile yini inkinga yakho-ke wena ndoda ufuna ngifunda wonke la makhanda ahlekala inkinga yakho ikuphi kanti awukwazi ukuhleya kanye noma kabili kathathu uqede yini inkinga namonza mina isilima uzozuthi akumadlebe yini awunayo indlebe wena kuhlangana phi ney'ndlebe zami uzodelela la ngiyabuza phela uzokweyisa yini lana yini inkinga yakho tshela ngase ngenile sinkhefuni mina kade ngikhuluma leyo nto fanele kuze ngenze njani kanti tshela into noma ufuna ukuthi uzothola le ngozi le ngiyeke futhi ngithathele usizo ngikhulume naye ngoba manje ngicasula ulitsapu ngicela uphume la sisi wena ngikhulumile nawe la ukwazi ungakhuluma nawe phela ubusuku bonke ngicela uphume la requestweni qedile ngawe manje yabona nje laba engibabonayo la ngeke ngisaba accept phela okwesibili awuthi sithathe nangu ubani Boyd Memel Hi. hayibo Sawubona. vula ividiyo uye kugegezela Kuyenzeka kodwa Butjob uhleke noma uhlezi unje. Uyahleka. Ke. Uyahleka. Bona ngicathaza mina wesi sengasikhathi sokudlala phela uyakudlala Ungaqhathazi. yini inkinga yakho sisi hlekani kangaka Ngiyajabula. yena ndlela ngikhulume kanjani mina kanti ngabe simba Sengilalela. ngiyasheka nje lapho kungapheli noma iyona ndlela eniveza ngayo ukuthi nikwampunze edlemini angikwazi ukuthi nikhulumele kahle phansi nihleke kahle yini inkinga yenu sisi Ikophi kangifunze endlemini? Ngamachanca. ngiyabona ngiyaqala ngiyaqada bese ngikhuluma manje edlemini ulami nendawo wesisi nilami nendawo nje kunomsindo nje lapho Siselangezwa. kulaphi nendawo edlangezwa ngazi mina Empangeni. empangeni yazi ukuthi bahlonipha kanjani abantu bakhona manje ngiyaxeka mina Angihloniphini mina. wena ngumsindo nje ngihlonipha lokho la kuhlonipha okushoyo lokho Siyajabula. lalela-ke ukujabula kwenu kuzomele ukuthi nikuveze makuphuma ingoma inanana mhla kabani Khuleka mhla ka-24. papayi-ke wenkosazane papayi Bye. nihlekana nodwa-ke lapho sibone ukuthi ubani uzovuma lokho kuhlekwa nikwenza lapho
hlekana nje nodwa nje kuze kuse ebusuku anginankinga nakho. Athi sibone. Undlebe zensizwa zonke zaseNatali gege. Bani nalo futhi uzongisanganela malume. We malume kuphi inkinga yakho wena ndoda uzomisa uphawu lweChiefs eceleni kwegama lakho yini inkinga? Vele ngabona ngalolu phawu ulifake lapho ukuthi into ezophuma ngomlomo wakho umsangano. Kwenze njani ndoda? Khona umuntu okuthi undleba zensizwa zonke zaseNatali. Yini lento oyishoyo? Uyiselani ntelelelani zokweyisa la? Inkinga yakho ikuphi? Uyahleka ekugcineni ngenza umngane wami. Ngiyena umngane wakho mina ndoda, anginabo abangane beyisayo. Yini inkinga kanti? Njengamanje usesa abantu abathathu 3 bese ngiyavalelisa. Laba abanye ke noma ngasala abantu aba-100 ayikho inkinga. Laba abanye aba-1000 iphume mhlambe nga1 uqhathaye nga1 ingadinga. Angikwazi ukuthi uhlala ku-life le kuze kuse bengizobingelela ngidlulisa isimomezelo sokuthi mhla ka-24 iyaphuma inanana mhla ka-24 mayiphuma ingene kuyo. Sithathe kokuqala ke abantu abathathu abazoba nenhlanhla ke sibone ukuthi ubanike labo. Nango oqala ke somthatha ubani usive nombani. Ayibo ngiphuma kulokhu njani? Ngiphuma kumuntu wesilisa usingithathe phuma umuntu wesifazane usingithathe wesilisa sibabe nawe ngixolisa. So ngiyabona ama-gifts ngiyabonga Thobile nawe bonakele nawe Thobile ngiyabona. Ayibo. Wedot. Ngiyamqhathaza. Isikhathi lesi. Wathi sithathe nangu umhlonishwa. Thatha abantu abathathu ngicela nibe niqathanga nga1 bafowethu. We mhlonishwa awungenanga nawe. Sithathe nangu Buyani. Buyani yahluleka nangu Lipopo. Sawubona we mnumzane. Hello Jobe. Hawu. Angisiyo umnumzane, ngicela ngijwayeli kabi mina. Angisiyo umnumzane. Uyisilalela ke. Kama uzongitshela njengoba ufaka ikhanda lomnumzane nje la mina ngicela ngizobhula mina ukuthi yena umnumzane. Hayibo. Lalela lapho abantu ngusisi mina hayi nje Jobe. Ngiyaphila kunjani wesisi kuphi nendawo? Ngiyaphila ngise-reserve Durban. Reserve in Durban awusiyabonga nge-reserve. Nami ngisebenzele eCheckers inanana ngihleze ngiwabona almost every day. Siyabonga ukhuluma nesilungu kulungileke siyabonga kunase-Checkers bakhona bakhuluma isilungu abantu abamnyama. Cha angithandi babekweyisa cause ukholigi wami angikuthandi lokho. Batshele ukuthi abayekweyisa ubatshele futhi ukuthi iphumile iyaphuma inanana mhla ka-24 sisi ube nobusuku obuhle. Bye. Bye Jobe. Siboneke wesilisa ugcine wesilisa lesimthathayo bese siyivala ngowesifazane. Ugcine wesilisa lesimthathayo bese siyivala ngowesifazane bese ngisho umkhuleko wokuvalelisa. Mina ngibuye ngiguleke mina cha ukuthi ngimbuzi nje. Sihle. Hayi ngibuya kuwena ndoda ngikuthathile. Sengiyakhumbula. Ngifuna abantu abangifollowayo ngizama ukuqalaza bona abantu abangifollowayo la. Ngikwazi ukuthi angikwazi phela ngokugqumela abantu abangifollow nga-acceptable lokuqala ngakafollow. Ngifollow Soso. Cabanga ukuthi Soso umuntu wesilisa. We Soso. Soso. We Soso yini inkinga kanti? Soso ukhona noma ho? Ngikhona Jobe ngikhona. Manje Soso njengoba uSoso nje uSoso ngoba kwenze njani bhodi mhlawumbe awuchaze. Ayike wasiphumeke lapho. Phuma endabeni zamasoso. Hayi phuma endabeni zamasoso. Kaze kube khona eliphihlikayo. Kulula phela nokuphihlika kwamasoso wesoso kulungileke sophuma lapha endabeni zamasoso sifunda ezophihlika la. Ulaba indawo weKuzimalanga Soso for so. Ngila emhlanga. Umhlanga.
Ikhona yini la emhlanga la ushuthele khona la ngibona khona njengamanje? Hayi ngasekhaya la. Oh, kulaphi la? Hayi kahle kahle ngiphume Eastern Cape mina. Ngasekhaya la. Oh, awu, sibonga ukuthi nginemlandeli wase-Eastern Cape kodwa uhlala emhlanga. Sibonge lapho ukuthi emhlanga niyasapotana kanti emhlanga bhuti. Ke wathi kwaphosa kodwa amaflawa amabili abathathu lana nama-likes. Hayi kade ke ngizama ngitephile la. Hayi siyabonga qhawe lakithi. Yaphuma-ke inanana mhla kabani? Sike sizwe ukuthi ngene nini la kulo live. Mhla 24. Awu kuthi hayi cha ngiyabona umlandeli ngempela wena Soso. Siyabonga mfowethu ube nobusuku obuhle lapho ukhonze nalapho kwabanye. Noba kanjani? Yakhe qawo. Sevala ke manje kaloso mthatha manje. Ngicela ukuthi ngiyolala bafowethu. Ngibonge kakhulu kuba nani. Phumani ngawani. Xathakani ngawani. Ngicela ukuthi niphume. Hayi indaba okugoloza ke lento enhleleni yenze. Sibone kubani somthatha siphuma kumuntu wesilisa. Awuthi sithathe owesifazane. Owesifazane osigcina. Bapani laba abangifollowayo kanti ufuna uyifriend. Kwazi ukuthi ngazogijimela abantu abangifollow. Nangu ngifollowayo sengisheshe ngambona eduzane. Boniswa. Hello, Job njani? Sisizwe. Ngiyaphila namakhonto yo, gqibele kudala ungena ku-live kodwa wena. Oh, ukaloku kanti kunjani weboniswa kaloku uyaphila? Ndiyaphila unjani wena? Kaloku sisi uphi nendawo? Ndilapha eKapa Chome Capricorn. Capricorn. Lungibeke lapho Capricorn siyabonga ukuthi useKapa yiphi iKapa sisi? UseKapa noma useKapa eKapa? eCape Town straight kwindawo ekuthiwa kuseCapricorn eMuizenberg. Awuvele sikubona ukuthi ngempela eCape Town yahambana. Ufuna ndivele okay and mind so vele. Wo uJobe. Cha mina ufuna uvele abalandeli abafuna uvele. Hayiba why bafuna ndivele? Ngicela ukhulume iqiniso kula mindaba. Andiva. Ngicela ukhulume iqiniso ukuphi nendawo? eCapricorn yazi eCapricorn ngaseFishhoek eCape Town. Apha eCape Town xa yalakhi ngakoma Wynberg so. Xa ndiya eKapa etawunini eCape Town eKapa ndithatha mhlawumbi itrain ndihamba straight u-O1. So ndikude neBellville. Oh. Ndikufitshane neCape Town. Hayi sesilungile ungasachazi kakhulu. Ubona iqinisile. Izelo serious ngathi mhlawumbe uthi uzovula Hayibo. Ubuza nje konakele wekusazana. Ngithi mina Ajoba awuqala ukunibuza njena hayibona ndifuna ukuzapha eDurban zobona wena. Ubona mina iDurban ingakabe baningi kangaka abantu uzobona mina makwenze njani sisi? Hayibona ndifuna ubona ichomi yami enguJobe hayibo. Oh, kwenze Ingxaki yangichaza Okay, akulungile-ke wekusazana. Hayi sokubona-ke eDurban masufikile-ke ngalolo suku ofika ngalo. Kodwa-ke before uze eDurban qala udownload inanana iqala mhla ka-20 bani? Mhla ka-24. Yibo uyaphuma mhla ka-24 inanana. Kulungile kube nobusuku obuhle-ke wesisi. Bye. Okay, bye. Ya-ke bafowethu-ke sekufike esikhathini sekufike emaphethuleni ukuthi ngivalelise-ke manje ngibonge ithuba lenu ngibonge ukungisapotha kwenu ku-live ngibonge ukuthi nibe nami sengiyavalelisa-ke manje njengoba ngicisha nje ugesi ngicishela ukuthi ngivalelise kahle ningasangiboni ningadinwa yimina ngifuna ukuthi ngicishe ikhamera ningibhekile ngaze ningicwebisele amehlo ngicine sengishintsha umqondo ngithi ngiyahlala cha
angikwazi ukuhlala ku-live kuze